Siphinde sinamkele singena kwi-euro yethu yokugqibela. Iqumrhu losasazo loMzantsi Afrika SABC kuvakala ukuba ikwimeko yonxunguphalo ngezezimali. I-Truckers Association of South Africa isola ukuthi kunomkhankaso wokuthikameza ukusebenza komnotho malungana neziwombe zokuthungelwa ngomlilo kwamaloli kuleli. Sanibonani molweni uNtunja lo bathi siqhaga somfazi iJikelele kaNtunja avila ivula ngabantu ivula zinkonjane ubukele ekhaya Jikelele kwi-DTT SABC kuyatholakala umculo ama poetry ezamabhizinisi uzongaphuthela bathi iJikelele kaNtunja mbini halivulwa ngabantu kuphi ekhaya Jikelele. UMzantsi Afrika uzimisele ukuqinisekisa ukuba uluntu lwasezilalini luyazuza kwimbumbo yamazwe i-BRICS okuke kuvakaliswe ngusekela mphathiswa wezobudlelwano nobambiswano lwamazwe jikelele uKenneth Mashego Dlamini. Ukuqhakaza kwendawo yesithili saseVembe kuqaqambe ngokugqibeleleyo le ndawo ivame ukubizwa njengengqaka yokutya yelizwe nanjengoko ityebile ukuvelisa izityalo. Inxalenye yamabhongo ngale ndawo bubumbethe-mbethe bayo obuthi butsale abakhenkethi. Isebe lezobudlelwane nobambiswano lwamazwe jikelele lithi bamaxhapheshu nezicwangciso zokuqinisekisa ukuba uqoqosho lwasezilalini luyaxhamla kwimbumba yamazwe i-BRICS. I brought a number of ambassadors here to come and see for themselves where their business people can have interest, also partner with the people of Vembe. Eliphulo lamkelwe ngezandla ezishushu ngamashishini asekuhlaleni. We were having a challenge of materials with the issue of price because we were buying locally, but then I believe from now we will be able to source the materials from China. We are partnered with a Russian company on our streaming platform, so this is already giving us fruitful things. Amanye amagosa athi abatyali mali abathile kumazwe wabo sele bobonakalise inhliziyo ezimhlophe ekutyaleni imali kule ngingqi. Kunjalo baqonondise isigqibo seBRICS sokuzijula ijacu ekwenzeni liqilima ezoqoqosho ngophuhliso jikelele. Within BRICS, we promote peace, development, and progress for the people. Lembonakaliso yale ndawo izawuse kushiyeke iveki ezimbalwa ukuya kwingqungquthela equlunqiweyo yeBRICS ngo-August neza kubanjelwa eGauteng. Likhithikile ezintabeni zaseSeries eEastern Cape ngenxa yamakhaza ahambisana nomsinga obandayo. Kulindeleke ukuthi lesi simo sezulu sibonakaleke nakwezinye ingxenye zezwe. Hayi thina lapha eGauteng siyayizwa njengamanje. Umyezo wezilwanyana zasendle iMatrosberg Nature Reserve utsala uninzi nanjengoko abantu begaleleka ngobuninzi kuwo ngobubusika nangona kukho ingqele eqhaqhazelisa amazinyo ngethemba lokuzibonela ikhephu. We had great snow yesterday and last night. We even had snow down to reception and at the restaurant. And we had a few people there that could actually see the snow falling, which is always more spectacular than just seeing the snow on the ground. Unfortunately, this morning we had some rain that washed some of the snow away, but in the mountain there's still a lot of snow. Inkonzo yoMzantsi Afrika yemozulu iqikelela ukuba usuku lwangomso luza kuba lolona lubandayo ngenxa yokubakho komsinga womoya obandayo. Kukwalindeleke ukuba kuwikhephu nemvula emandla kule ngingqi ukanti abantu abangenazindawo zokufihla intloko ngabona baza kuchatshazelwa yile ngqele iqhaqhazelisa amazinyo. Ukuhlala estratweni kunzima kule simo esikuso kona manje ngoba kuyabanda kuyagodola. Lo makungatholakala nje omunye umuntu ozozwela kuhlungu esasilethele ingubo nempahla ezifudumele. It's difficult coping. Sleep not good at all because there's always noise, there's always elements that come wake you up.
And then once you're awake, you can't go back to sleep. If anyone is to help me, I would not expect any big favor apart from maybe a donation of a tent, a small tent, just so that I could shelter myself from the rain. Kukhutshwe isilumkiso somoya obhudla ngamandla i-Alexander Bay nase-Plettenberg Bay. Iziko elijongene nentlekele lithi libeke phantsi kweliswe libukhali lemeko. Amakhaza ashubisa umkantsha namhlanje azoshaya kuzwele ikakhulukazi kulabo abangenawo amakhaya. Esifundazweni Eastern Cape engxenyeni ezahlukene likhithikile ngenxa yamazinga aphansi okushisa. Ukutholakala kabanzi ngalesimo samakhaza sixhumana nesangoma sezulu umkhushulwa wakwaMsimanga. Mfaka Simanga sikubingelele sikwamukele ekhaya Jikelele. Siyabingelela kuzo zonke indawo. Masibonge noNondo sithi siyathokoza. Kafushane nje wemkhushula cela usibeke esithombeni ukuthi ingabe lo msingo bandayo uqubuke kuphi futhi uzothatha izinsuku ezingaka ukuthi wedlule. Masibonga noxolo kuliqiniso ukuthi ke insingo ebandayo ehlasela ezweni lakithi isuka iqhamuka engxenyeni esentshonalanga nezwe. Siye sakubona ke osukunikela ngolosihlanu lapho umsingo obandayo ugalelekile lapha eWestern Cape nemvula wafaka namakhaza. Kuthe ngosuku ke la ngomgqibelo sawubona lo msingo obandayo ungena ikakhulukazi lapha eNorthern Cape nase-Eastern Cape ule usinikeza amakhaza nemvula nokuthithika nomoya othandeke ukuba namandla kulezo ndawo. Sesabona ke osukwini la izolo ngesonto lomsingo obandayo usuqala ungenela esifundazweni saKwaZulu Natal, eFreystata kanjalo naseGauteng. Kwangena amakhaza ashubisa umkantsha osukunikela namhlanje. Siyawubona lo msingo obandayo usushaya ama-province afana noLimpopo kanjalo naboMpumalanga njengoba usuphumile. Siwulindele ukuthi ke emva komsingo obandayo kuyiqiniso ngeke seliphikise ukuthi ke sizobhekana namakhaza ashubisa umkantsha usuku lonke, kodwa ke namhlanje liyaqhubeka liyakhithika ikakhulukazi engxenyeni ke ephakeme zase-Eastern Cape ukuyongena kwaZulu Natal entshonalanga kwaZulu Natal. Siyawabona amazinga okushisa athintekile okanye i-freezing level ithintekile futhi ke engxenyeni ke entabeni ezilapha eMpumalanga nakhona singahle sikubona nje ukukhithika kulezo ndawo. Zikhona ke icoso ke sinazo eThisho South African Weather Service ukuthi ke silindele umoya namandla kakhulukazi ke engxenyeni ezingasogwini Eastern Cape uyongena ke kwaZulu Natal. Phinde futhi lapha enyakatho yaKwaZulu Natal komhlaba uyalingana. Silindele imvula ezingathanda ukuba namandla ezinekhukhula ikakhulukazi ke ngokutsheka kwenhlavu yelanga. Lezi imvula ke mawungena la ke engxenyeni ezihlanzeni zaseMpumalanga sizolindela ukuthi lezi imvula kulezo ndawo hambisana nokuduma okunomngozi ukukhithika khona imigwaqo okanye imigwaqo ithintekile kubashayeli kuthanda kubanzima engxenyeni eziningi ikakhulukazi ke Eastern Cape sithi ke kodwa baqaphele lapha kwaZulu Natal ku-N3 ukudla njalo uyongena emajuba. Wemkhushi uma ngabe nenza ucwaningo ingabe lukhona yini ke usuku olisazobanda ukwedlula namhlanje sengisho nje kulonyaka? Mangisho nje ngokungahlonizi ukuthi ke asikwazi ukuqhathanisa i-prediction into engakenzeki nento esiyenzakele. Angeke ngikwazi ukuthi angeke sikwazi ukuqhathanisa lokho ngoba lokhu sekwenzekile okusazokwenzeka kuseyi-prediction okusho ukuthi ke sisazo okubheka ukuthi kona kuzokwenzakala kanjani. Kodwa singakusho nje ngokungahlonizi futhi ngokungajiki endleleni asiqonde nje ngqo ukuthi ke sisesikhathini sasebusika kulindele ukuthi ke imsingo ebandayo ile ingena iphuma isinikeze isimo sezulu esithanda ukuba njengalesi esibhekane nako. Kusesekuseni kakhulu ukuthi ke singathi sekuphelile cha sisazobhekana nemsingo ebandayo siyazi ukuthi ke ubusika kuze bunqamuke ukuqala kwalapha ngoSeptember ilapho la singathanda khona ukusho ukuthi hayi isimo sesithanda ukuba ngcono. Njengamanje nje sisazobhekana nesimo esinjena ize lesi sanamhlanje kuzobe isimo esizobanzima namhlanje kube isimo soqhubeka kusasa samakhaza ashubisa umkantsha engxenyeni ke eziningi ezweni lakithi kuyothi ngolosithathu uqala ukuba ngcono osukwini kodwa ekseni kuzobe kusabanda. Ingabe ungakanani kumthelela ukuguquguquka kwesimo sezulu kulomsinga wamakhaza esibhekene nawo noma ngabe nje cha umsinga wamakhaza nje ojwayelekile hlezi usuwubona njalo mangabe kusebusika noma mhlawumbe sekukhomba zona izinkomba zokuthi kukhona ukuguquguquka kwesimo sezulu okwenzayo lapha esimweni sezulu?
cha okwamanje ngakusho nje ngithi ke azikakabikho inkomba zokuthi ke konke okwenzakele kwenziwe climate change noma ke ukuguquka kwesimo mvama sezulu azikakabikho inkomba kodwa kumele sikwazi ukuthi ke sisesebusika sizobhekana nezimo ezinjena njengoba sibhekane naso lesimo lesi akukho okusasithusile ukuthi ke kunokuphile okungajwayelekile. Ayike mkhushulwa sibongeke kakhulu ke ngesikhathi sakho Thabizolo namhlanje lapha ekhaya Jikelele sikufisele nje nosuku oluhle. Siyabonga kakhulu siyathokoza. Labo ke mbukeli bekuwumkhushulwa kwaMsimango uyisangoma ke sezulu kwa South African Weather Services besixoxisana naye phela mayelana nodaba lokuthi kuyabanda sizwa amakhaza ashubisa umkantsha athe chithisa kulo lonke la kuleli uyachaza ke naye ukuthi cha umsingo bandayo lapha ya esifundazweni ke sase Eastern Cape yiwo losusabalele oswenza ukuthi nje kubande endaweni eziningi zaseMzansi Afrika uyasho ukuthi cha kusazobanda namhlanje kusazobanda nakusasa singaze siqale sibone ukuba ngconywana ngolwesithathu ekseni lapho sengaqala khona sithi ukushintsha kodwa nje hayi ukuthi mhlawumbe umthelela wesimo soguquguquka kwesimo sezulu yisimo vele esilindelekile mangabeke kusuke kuyisikhathi lapho sibona khona ukuthi sekuyisikhathi sasebusika okwamanje ngempula siqunga sayidolo sobuye emva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Ubakwateleni Jiyane waqala ezemigwalo African Design ngonyaka ka2015 emva kokudendwa emsebenzini. Italente lakhe ke lobugcisa laqala esemncinane. Uhambo lwakhe njengegcisa lumvulele amasango amaninzi aquka ukuba ngumdlali weqonga kwenye yenkqubo zikamabonakude iMubango. Sinaye ke kwindlu yethu yosasazo kumbejembeje netafile uzayibona mbukeli uba idekiwe. Masikubulise Bakwateleni sikwamkele inkqubeleni. Bakwateleni. Yeah, why are they angry? It's a question kuhle igama lami Mbuzo ubabambeka buzo ukuthi ayi manje nikwateleni indlovukazi belethiwe. Ngobani laba bantu abakwatile? Angazi baba bekaboneni because isithembu ngindrombe esithembeni. Ubaba bekanabo uma bayi5. So kusho ukuthi mhlambe izinyanyo kanye izihlwele ngokuthi izinyanya khona la you know efamily. Yes, because besibandazana ngokulandelana. I think they were expecting umsana ngavela mina ngimndazana ke abesana beze ngemva. Okay Bakwateleni umsebenzi wakho awukwatanga wona. Umsebenzi wakho igama lami lithi ngikwatile. Ngibuza like it's a question bakwateleni. That's why ngilithanda. That's yes. And umsebenzi wakho mhle kakhulu ngiyalibona netafile lethu bana ulenze lambejemeje yimibala ngemibala uqale nini ukwenza umsebenzi onje kwaye uzibone nini apho ubona bajonga dinetalente hayi indaba yokudlala. Ngiyathokoza ngifunde ngisesemntwana nginabo ma 13 14 sifundisa ngugogo the late Francina Ndimande. Then yabona back then the umntwana enjoy amakhala and all that uzowuthatha serious. Then nase ngithoma ngiba yi teenager 14 15 sesakulisa ukugwala kuyabona sesiyajola amaphenti sitha spell mark. Then ke yakhamba into lesengenza icareer enye sengifocus kuphi kwamanye ama careers. I forgot completely about this. I'm not gonna lie ngakhohlwa ngokugwala because ngimntwana and then ngiyakhula ke and then sengenza okhunye like for example sengenza ama course like afana nobo HR sengisebenza officeini and all that sengikhambela phezulu but ngitholme kuma retail ngakhula then ngasicollectela ama qualifications from different colleges then ngaphasa kuhle ne matric. Then asengile after sengisebenza sengi-right ngathola i-retrenchment. Retrenchment le then la ngabona khona ukuthi nginamandla ngistrong. Lapho sangibuyela ekhaya that was 2014. Ngabatshela bentwana ngathi ngibuyele ekhaya. Ekhaya khona ngibuyele because ngoba mthwalo kama sibanenge ekhaya asikistali sibanenge ekhaya ngoba mthwalo kama ngepension kama ngathi ngibuyele ekhaya that's when ngakhumbula ukuthi ngiphiweni kuhle yini into engayenza ngezandla zami. How I wish ngathi bangangi-retrencha kayi20 even now the way yazi itali bona ngakhumbula amagama kagogo wami the late Francina Ndimande athi mntanami lo mbereko ungawunyazi ngelinye ilanga ngaba brotho bakho. And indeed then I never looked back. Then ke ngachobeka ke ngagwala kuhle ngithome ukuthatha serious ngo2015.
Wow. Yes. Linamandla libali lakho kuba uthi wathi xa udendiswe emsebenzini wacinga ukuba intoni enikwazi uyenza ngezandla zami. So meaning that lo retrenchment, it was a blessing in disguise. It was a blessing in disguise. Ngize bengilila always lapha because basithoma nge-emotion. Into eziningi nje uyazi. So ujuba uthe uba uphume usasaze wenze ngezandla zakho kwathi ayibo bekutheni ngathi retrench because I mean, why you waited so long? Yeah. Look at me now and then ngenza izinto eziningi. That's why ke ezinye izinto zavuleka, TV work, radio, that's why ngabona ukuthi ayi musingiphiwe la. Disaza ke ngokulomba wokuba izinto zakho zavuleka zithe uba zivuleke uye wa collaborate nabantu abakhulu kwelicandelo lokuyila. Tell us about that. Zivuleke njani izinto zakho? Hayi nami ngirarekile yazi kunalabathi khona uNkulunkulu uyayithatha into encane ayenze ibe phezulu. During COVID-19 ama-business avaliwe, yonke into ivaliwe, imisebenzi ivaliwe. Kwaba na something ukuthi let me Google ama-designers amakhulu kufana o-David Tlale, o-Tholasindi. I mean, I'm nobody abangazi. I'm telling you, then I got a moment ukuthi ngihlangane no-Tholasindi. Man, dear, angeke ngikhuluma amanga. You know, there are angels, there's God, and there's Tholasindi. Bona, you won't even think he's a celebrity designer ugqokisa ama-artist amakhulu. Wathatha umsebenzi wami uthome ngama-canvases kwaba COVID-19 kwathula konke-ke yonke into yavala so stress depression, but I never gave up. I went back to him again. Seyikhulileke sengicollaborate nabo sengithengisa nabo David nje ama-top designers. Hayibo. Into ethi nawe ubizela uba ube top. Asoze ube ngu-top kanti ukuthi you go to Sentin, you get my woody. Now we're moving to main lane as well. It's Tomelane Lifedale, but the other quite sisayivala ke. Then now it's in Sentin. And awuphelelanga apho usebenzele ne-top designers kodwa unxibise i-top celebrities osomgaga DJ Fresh Dibala ntoni na ubafumane phi yenzeke njani sentsho how did you attract because uyatsho into yobana COVID-19 and siyabala iminyaka from COVID-19 it's only been how many years yenzeke njani loo nto mntasekhaya yazini ngibathisa abaningi orelebohile mabuja bekambethe idress yami namanyethelo wami oversea eNew York. Gonna be honest to you, through Florence Masebe. She saw my work. I don't tweet, but I was not tweeting back then. Then wabona umbereko wami, wow, you know, baba yena mundo waziwako. Then that's where umsebenzi wami attractor famous people like Osomizo, DJ Fresh, or Borelebo Hill, Bovazo, Bokendi, to name few. I mean, ubalula kakhulu abantu esingatsho into yokubana baye bagruma in this industry. And singatsho sithi mhlambe singabantu abamnyama ikhona lanto yokuba umuntu akunyanze. Athi ayibo ungubani usuka phi angaboni ukuthi you can grow beyond i-boundaries ezithile. Ungathi mhlambe kubaleke ngantoni into yokubana sisupportane now that you have made it. Kunomntana omncinanazana. Yazi benifuna ukuthetha ngesindebele. Kuthani omncazana. Yes, kunomntwana omncazana ohleli pha elalini naye mhlambe ngenye imini wena uzoba sisibane kuye umkhulise athini. Kuthe nje kubalekile into yokubana sikhulisane ingakumbi sisizwe simnyama. Kubalekile dali especially abazali abaqale ukuthi umntwana uphiwe ngani. Kaningi thina sibabantu abanzima especially siqale ama profession ahayile aphezulu sikhohle ukuthi umntwana warifi into angayithandiko. Umzala akasekele umntwana ngento ayithandako especially into efana njenge art. Believe me ingakwenza ikuse enarheni wena okade ungazicabangi. Why kungoba mbereko wakho nembereko wezandla ungawunyazi then uzithembe nana lapha ekhaya wazithemba wathemba umsebenzi wakho wezandla and ube ne confident in you uzitshela ukuthi ngelilanga uzophumelela makuma wethu. Confidence yiyo ekuchayela indlela. And ndiqinisekile nababukeli they are wondering ba yintoni nalento uyenzayo ude kube kanti ukwelinqanaba eliphezulu. Khasixolele banzi ngomsebenzi wakho because ngiyabona apha etafileni kukho i-cap, kukho i-hoodie, kukho no-ties odada. Yokinto. Kuthi ukuthi notatazi. Awuboni nje manibuza nje kaloku ndifuna uzicengezela so that xa uphuma uthi hayi man kunelokho ethile PPP. Khasixolele banzi ngomsebenzi
umsebenzi wakho especially lesizibona zilapha etafileni? Definitely my dear, ngenza ngezandla konke la enikubonako la izandla akunarula ke abaningi vane bathi ngenza ngerula nababona iart yami straight baze bangiphikisa amakhuwa la ngitrade khona ama tourist but no there's rula ngibagwalela akunarula ugogo nasifundisa kasifundisa singenzi ngerula kungani ikepi si round ngoyenza njani ngerula isigcobo si round ngozenza njani so xa uthi ngezandla you mean uyapainta and then it's me and the paint and the brush ngimi nependa nebrush kuphela so akhondo umnejarishayo mhlambi ba njengoba sibona le map yase Africa ugqume from scratch izandla zakho yabona le ngizokwenzela example ngale ngenze from scratch ngesandla well now is graphic less graphic is the only ngiyo trader kakhulu right now because it's through my hands to the machine graphic then ngiyaphuma njeke but konke izandla zakho akhona nale I'm sure ezingezi zokho ma 4 years ungayivasa uyivasa ihlali ihleli macici ngenza yonke into ngigwala yonke into konke izandla walls amaboda ngenze umnyango omunye wa trender now sorry wase Rosebank that nakho izandla zami hey ngathi ungasenzela yonke into netafile yethu kuba uyabona ne logo yethu ekhaya inala element yesindebele ngiqalile niyangikara ngibonile nangena la. Wow. And another thing and Paula is that there is that cultural element, you know, usebenzise isintu sakho wasiqaqambisa. I mean usince usazi ukuthi hayibo ndine talent lokuthintini mhlambe ubuzo confirm wenze something else but uthe no let me be rooted and grounded kwisindebele sam. Why was it important for you as an artist into bana uquke isindebele sakho usiqaqambise? Ngiyathokoza dala yazi nezinye izinto nazenzekako empilweni usithatha light bese kuthatha light lokho gogo nasifundisa nanda sitshela bantwana bomntanami thatha umberego lo serious so thatha light but then after zonke izinto ezingenza kaleleko ngasala nawo yesekuvuleke esiningi but after zonke izinto zingasala nawo then ngathi angeke ngichinche imvelaphi yami ngizokwenza yona le sona lesi sindebele ugogo angifundisa sona nje yes is modern sengenza amacici sengenza uyabona iwashi ngcoki iwashi lami sengenza ama tie and all that ugogo bekasifundisa ama walls amaboda ama canvases right now sesikhulisile so now modern ngingangibathisa from top to timbathise ntombi jonga mind that's why ngothandako umbereko wami. Wow. And then ndiyayithanda la nto etshoyo into yokubana in as much as sikwixesha langoku but uyayimodernize iculture yakho yesindebele iqaqambe. Asikwazi kaloku into basibalekela into yokubana in every industry kuba khona i-challenges there are pros and cons zokunantsika mhlambe sentsho nakuthi mhlambe thina sicela ukuthi nisiyilele uthi umuntu xa ifika athi hayi ude kuthiwa okanye omnye athi denzele mahala so ungathi mhlambe wena zeziphi challenges othe wahlangabezana nazo and ngeyiphi indlela oyifumeneyo okanye a way out of these challenges? Yazi nobereka ngabantu nosebenza ngabantu fanele ube nomusa lo ushuthi ukuthi wazi ukuthi i-situation enye nenye uyisolve kanjani. Siyabathola umuntu ngimenzele angabi happy afune i-discount ngimuphe mara omunye umbone ukuthi kuhle into le ye-discount is not i-discount omunye uyak-discourage ukuthi no your work is not worth this money. You understand ukuthi hayi la awawenzani la then ke wena ke ngokwakho ke fanele you must know your worth ngesikhuwa basho njalo wazi ukuthi lo msebenzi onyazako lo umsebenzi ongangithatha ungibeke eDubai wena unyaza njalo so mina ke ngingomunye umuntu you take it or leave it price yami ihlala njalo ngoba kungani uyangena esitolo engakhe ngisimenshine ukhiphe boma 1000 kodwa le yakho but with my work hard work athi angilali ebusuku hleze ngigobile sezingigobene nangemva la hleze ngigobile ngenza so then uzonyaza umsebenzi wami kusho ukuthi ungithathi serious then ungawuthengi umsebenzi wami. And speaking about knowing your worth ngiyayazi worth yami and I'm worth this cap because it's my favorite color. Yakho senegama lakho right so sijonge into ndifuna noyifaka ndibona ayisanifanele. So I mean if future projects sijonge ntoni kuwe nabantu mhlambe abathi jonga ndiyazithanda izinto zenzayo ndifuna into abana ngcebelana nawe
bakufumana phi? Ngiyathokoza. Sijonge ntoni kuwe because ngathi big things are coming. Ngiyathokoza sithando sami. Beside the acting of radio and all that sisaya kiyo, ngitrader eBramfontein eNabawuthi Market, ngitrader bayibiza ukuthi eRosebank every Sunday sinothi ngokama Sunday ngoba ngama Sunday amanye ngiyasebenza. Then ke social media nguzemigwalo Ndebele Designs semigwalo, then ku Instagram bakwateleni Makretiane, then ke na ku Twitter, then ngibe ku Facebook bakwateleni Makretiane ozemigwalo. Yazi ngokuthi bakwateleni ngicimba ubuza pha ku Instagram ba bakwateleni Instagram because I mean it's hip and happening. Jonga siyazinqa ngawe Ekhaya Jikelele kwaye sikunqwenelela okuhle kodwa ngiyawuthanda umoya wakho nangendlela ozimisele ngayo into kubana uqaqambise isakhono sakho ingakumbi usebenzisa into lapha emzimbeni futhi akekho umuntu ongayithatha kuba uzalwe nayo. Siyazinqa ngawe kwaye we wish you all the best emsebenzini wakho. Enkosi ngokuba usindwendwele ubonise ngomsebenzi wakho omhle. Ngiyathokoza kakhulu sis. Siyathokoza phansi ngathi siyalocha kodwa ke lochani masiye evenkileni mbukeli qiniseka into kubana awugunqe awugqushalazi kuba kuninzi esiniphathele kona apha enqubeni kwaye ke siyathanda into kubana sikukhuthaze nawo apha ekhaya uba ngaba mhlambe ungumyili wempahla usebenza izandla zakho hayi sinqonqozele nawe uzawuzibona ulapha ufana naye kaloku uba kwateleni masithi qhu evenkileni siyabuya ungayindawo. Siphinde sikwamukele embukeli Ekhaya Jikelele. Thina ke la mbukeli Ekhaya Jikelele umsebenzi wethu wokuthi nje sihleze sikwazisa ngakho konke okwenzekayo. Sibe nezivakashi esizifikayo lapha e-studio soxoxisana nazo. Inhloso yethu ukwazi ukufundisa wena mbukeli usekhaya ngezinto ezahlukahlukene ezenzekayo nezinto ezahlukahlukene nemkhakha ongakwazi ukuthi ungene kuye mhlawumbe uma ngabe usasemusha. So siyacela ke babole ukuthi nixhumane kanye nathi einkundleni zethu zokuxhumana ko Instagram o Facebook nje wonke social media kuze sizokwazi ukuthi sixhumane nani nisitshele ngezinto enisuke nizenza lapha emakhaya. Isivakashi siqeda kuba naso ke njengamanje siqeda kuhamba ubakwateleni yena wenza umsebenzi wezandla wenza amakepisi amahle impahla zokugqoka ikakhulukazi nje ngesikhathi manje mbukeli lapho amathuba emisebenzi engekho khona kuye kusiza ukuthi sengathi umuntu angaze abe netalent noma umsebenzi akwazi ukwenza ngezandla angakwazi ukuthi ayiphilise ngawo. Ngakho ke sibonga kakhulu nje kuba nezivakashi ke nezihambeli ezahlukahlukene lapha Ekhaya Jikelele. Ususemomeke mbukeli nomjaho wamahashi waminyaka yonke idandi July kanti ke namalungiselelo asiyaphothulwa kwazise phela lomjaho uzobanjwa kuyona lempela sonto siya kuyo njengenjwayelo ke kulindeleke ukuthi idle umunyu inqephu nabantu baphume ngobuningi abantu kugcwale kuthi phama eindaweni eqageleke idandi idanawozi kanye neNewcastle. Ukuthola kabanzi ke ngamalungiselelo alomjaho ongundaba mlonyeni sixhumana nemeya ke yomkhandlu umzinyathi ubaba uPetros Ngubane sizoxhumana naye ke mbukeli ngefoni noma ngocingo. Ukhona ke umhlonishwa lapha ya eDandi uzoba nje sichazela kabanzi ngokuthi yini ezobe yenzeka kahle kahle lapha ya kwidandi July. Siyazi ukuthi inqephi izobe ikhona, siyazi ukuthi abaculi bazobe bekhona kodwa ngaphezulu kwalokho ziningi izinto esuke zenzeka abantu bakwazi ukuthi baqhakambise ngamakhono abo bakwazi ukuyobeka izinto abazenzela zona ngezandla ukuze babonise ngemsebenzi yabo ongakwazi ukuthi uyithenge mbukeli mangabe uyakhona ukuyithenga okanye abanye basuke nje bukisa ngaye ukuze bezofaka lokho kugqugquzela ebantwini ngezinto ke ezenzakalayo. Njengamanje ke Kholosa sizoxoxisana nobaba uPetros mayelana nezaseDandi July kodwa ke interview yakho ke nobakwateleni hayibo akasemhle usana izinto zakhe and then mangazwa ngokuba uthi uqala from stretch like uzenza ngezandla zakhe upainta kaloku ngicima mhlambe mina uzawuthenga into esele ipaintiwe ayithi manqa kodwa usebenza ngezandla zakhe kodwa ke into endiyithandayo ukuba jonga sana usunekhe wasuyicelela wedwa qhokha no kaloku andithi wena uthe uza kwenzela iqhiya engaka umvile manje off zangatsho kuni ingabi ngathi ndinto ofana hayi ke alright ke sithi ayikulungile ke mbukeli njengamanje umhlonishwa sesiyamthola ocingweni umeya ubaba uPetros Ngubane saxoxisana naye neindaba zeDandi July. Mhlonishwa sikubingelele sikamukele namhlanje ohlelweni sibonge kakhulu ngokuthi uphinde ube nathi lapho ohlelweni. Sabona kusazana nozakweni lapha e-studio. Ngibingelele futhi kuba bukeli bakho abalalele ekhaya ezekhaya sekhaya njengamanje kuseni lithi uyathuthuka ngempela umzinyathi.
Mhlanishwa ingabe hamba kanjani amalungiselelo omjaho omkhulukazi phela iDandi July ngiyacabanga nje ukuthi sanimi ngomumo manje ngoba phela hayi sekusemome. Awu. Njoba namhlanje kungumsombuluko sesibala izinsuku ezimbalwa esivele ukuba sifinyelele ngempela kusuku lo phola vuthondaba. Kodwa kuyintokozo kithi kuba sibike ukuthi ngempela amalungiselelo ami ngomubo noma amakhazi esheshe afika siyazi ukuthi azophela ngoba uthi kushaya uLwesihlanu ayobe sekuba into engasaziwa. Amalungiselelo ke ami ngomumo okokuqala nje sifisa ukuba sinike ithemba isiqiniseko kulabo beza lapha ukuthi sesikhulumile nomnyango wezokuthutha ophathelene nezemigwaqo lena echuma engena edolobheni lethu eDandi endumeni kwalapha eMzinyathi ukuthi ama potholes akule migwaqo abhekelelwe ngoba uma engabhekelelwa soba sekingini kakhulu ngoba abavakashi bethu bengadumazeka baphoxeke uma beza entweni yokujabula nokuthokoza bese bengena enkingeni yokuba baqhunyelwe amasondo abo. Siyacela ke uba sibazise ukuthi sikhulumile ngesonto ladlula hayi nisho lelesisuka kulona sacela ukuthi inakekelwe le ndaba ephathelene nalezi indaba zemigwaqo engenela eDandi edolobheni. Okwesibili esifisa ukuba sikubeke eqhulwini ukuphepha. Sifisa ukuba sinike isiqiniseko sokuthi laba amaphoyisa abaphatha umthetho abe disaster ama security ethu nabo bonke babu ngomumo uba babheke ukuthi usection 4 uqinisekise ukuthi yonke into ihlelekile. Phela silindele abantu abayizinkulungwane ngezinkulungwane ngezigaba zabo kusuka kwebendlu yobukhosi kukaZulu kuya futhi emakhosini ethu athanda kakhulu uhamba lemsebenzi ngoba owabantu bawo abahlala endaweni zabo kuye kulabo abakhethiweyo iziphathimandla eziphakanyisiweyo amalungu amaphalamende ezishamthetho izimeya amakhansela osomabhizinisi bonke labo bonke abahloniphekileyo bezenkolo abathandi bezongcebeleka bezemidlalo nababa osomabhizinisi bonke laba bantu bamngumumo kuba beze la kithi. Uma ke kubheka ukuphepha kuqala ubheka ukuthi abantu bazoyiba ngaki. Sindela abantu ke la bangaphezulu kwenkulu eziqala eziyishumi kweinkathi ziba 15 kuyaphezulu inkulungwane zabantu ababa kule ndawo. Siyazi ke ukuthi lo nyaka ikhwele kakhulu lento ngoba labo esibambisene nabo okumnyango wezemidlalo namaciko walapha esifundazweni sethu kanjalo nomasipala wakithi endumeni bese kuba abaxhasi main sponsor wethu amathole funeral uMnumzana uNala nabanye ke abaphethe mhlambe ezokuphuziswa kwamanzi amanzi eyiphuze ipholile hayi ishisayo umsakazi bese kuba ke nabo bonke abanye osomabhizinisi phela basebelethe amatende abo bezokhangisa mhlawumbe amabhange nemsakazo njengane ama-TV asuke khona bonke nje abazobe khona sesibheka ukuphepha kwabo ukuthi bazophepha. Okwesibili noma okwesithathu noma okwesine ilokho ukuthi indawo zokuhlala zihlanzekile bayazi kakhulu alaba abaphethe ama-B&B ethu emahhotela ethu ukuthi kufanele bahlanzeke balindele ivakashi zethu ukuba inethezeke ihlale ikhokhe imali yazo ikhululekile. Ngakho ke sibheke kakhulu ukuthi inhlanzeko yedolobha lethu ungena nokuphuma eDandi nomakhelwane eGlencoe la kuzolala khona abantu bethu bazobe bekhululekile namalokishi ethu ngoba phela sizwile ukuthi abaningi bamizi bazovula amakhaya abo balalise futhi laba abanye abathanda ukuba balale. Okunye esikubhekile kuba sikulungiselele ngempela yilokho ukuthi ugesi wethu awulahleki namanzi ethu akulahleki ngalesikhathi saleli bhizi emingaka. Ngimsekisa ke sicela futhi socela noEskom sixhumane nawo o supply ugesi idolobha lethu indumeni ukuthi bame ngomumo ukuze singaphoxeki ngalezi insuku. Sifisa futhi kuba siqikelele sesikhulumile konke lokho ukuthi hayi
abahweba bazohlomula phela umjaho wabantu nje phaqa balapha endaweni basendumeni basemzinyathi bazuNatali eNingizimu Afrika ngakho ke abahlomuli bazotheleka ngomumo babo nje ubusukubalile emsakazi ababeka amatende esiwaqasha kubona thina esiwadingayo abaphekayo abasiphekela ukudla labo abakhangisa ngengqephu yabo ezodayisa imisebenzi yengqephu imisebenzi yezandla yeart abadwebayo abakhipha njengobunjalo bese kuba yilabo futhi ababazayo nabaqopha imvunulo bonke laba silinde kuba babe khona nabachuma ubuhlali bakhombise baqhambise amakhono abo kule ndawo lo msebenzi ka awuqali ngomgqibelo uqala nje obaliqala isonto kube khona imikhangiso ukutelebhela edolobheni kwamahasha kube khona uMiss Dandi July nomnumzane Dandi July personality labo bantu abanjalo konke lokhu kwenzeka usuka nje leli sonto kuze kube usuku lolo bese kuba ke sindo ngabethola ke ngosuku impela ngoba ingqephu sisibona ngamehlo yonke lisibona ngamehlo bese ukuthi intambama zibuyeke sizwile ukuthi 24/7 zobe ibuya zobe ibuya lapho endaweni efike ephephile ehlelekile njoba siyazi ukuthi kukhona iBNC yethu ehloniphekile evikelekile ethe nje Jikelele eceleni iBattlefield lapho labo zoyibuya khona lindele ukuthi amakhosi abasendlunkulu izikhulu zawonke amazinga nabasebenzi bakahulumeni nabo bonke abathandi bezinto ezinhle bazophela umningi babo ngaphezulu kwalokho umsakazi siyazi ukuthi amathuba emisebenzi mancane kulesi sikhathi umnotho awuhambi kahle kusho ukuthi ke asinawo umona ukuthi sizoba ngwabela lapha kithi eDandi abantu njoba sekugcwele siyazi ukuthi omakhelwa lamadolobha nomasipala abaseduze kwethu njengamajuba koNewcastle njengothukela komnombethi ile abezokhathamba kunama BNB amasikasi siyazi ukuthi uma uhamba uzuyofika eMgungundlovu eMsunduze uye eThekwini kwimetro uye khona eKingcetshwayo laphana oBay yonke lezo ndawo uye eZululand ikhona indawo zokulala kobaqulusi ngaphansi kweZululand akekho umuntu ongekahlomule lapha njengoba siyesibona abantu ukuthi akekho ngabalayisha abagcine la lo mjaho wethu masibukisa sasalawo uba ngaphezulu mhlambe ngokwabantu kulowo wethu ngoba into abayijwayela abayithandayo le uma kukhona ovunula usuke evulela ehlobe ngemvunulo yesintu uma kukhona ogqoka ubuswenka abasetshela ngigqoka khona konke kuba khona ubona konke ingakho nje lithi umsakazi nawe ngilindele nozawe ngibalindele sengisho kaningi ukuthi lezi indawo ngesintu ngathi amajadu la kuyobukwa khona bechofa abantu begqoke kahle osekwasiphelela ke ngoba isikhathi ngithoka babuhlungu kade kukhona iCovid evala upark noma siba nayo imijabo njoba lapha sibe neprinciple ngosuthu ultramarathon esibizela abathandi bezinto sibe nomkhosi wasesandlwane obaminyaka yonke ngoJanuary nawo futhi esithokoza ngawo kodwa lana ke usuke waziwa kahle ukuthi uzobheka nje ke phela uzobuka mawubuka abantu behlobile begqoke kahle akukho kunye kufanele kwakhiwe imizi abantu bathole omakoti abantu bathole abakhwenyane ngoba phela kufanele nje ngibikho umuntu ohlomulayo umsakazi Yebo baba Ngubane ngixolise nje ngokungena emlonyeni sengibona isikhathi sethu siyadleka lapha mhlawumbe nje mangabuza umbuzo wokugcina ngiyakhumbula ukuthi ngokugcina masixoxa ulapha e-studio sethu wawungabe ujabulile ngoba abafana bomkhalambazo babephumelele ngiyazi ukuthi naniyele esikhumuleni soyindiza niyobahlangabeza khona ngabe kuhamba kanjani awu wama yonke into esikhumuleni soyindiza la kumukela khona abafikayo ngoba samukela lezi insizwa zibuya eHungary lapho zaziyo khudelana khona namazwe angaka-44 anciphiswa ukuthi kuyaliwa kwamanye amazwe amabili angaphesheya kwezilwandle
ayiseba u24 amazwe abaqhudelana nawo bawudla umhlakaniso bobathathu badla unumber 1 number 2 no number 3 babuya neyindondo ezinhle basinika nathi basibonga bathi bafuna le ndondo ababuye nayenye ihlale ehhovisi lethu ibe isikhumbuzo lokuba silekelele futhi abanye abazobe benza umsebenzi yokuzayo isicelo ke nesikhalo sabo ukuba umdlalo lona womkhalambazo unakekelwe njengomdlalo webhola wecricket kanjalo futhi nalowo mdlalo walabo beboxing bathi ke bacela ukuthi kakhulu laba abadlala futhi abadlala irugby njengoba benako bekhambiswa benikwa uxhaso uhulumeni labo baxhaswe laba bekarate bathi ke impela asibakhalele siyakhala ke ngoba bonke abalalele njengoba sikhuluma abasukume komasipala abasukume kanjalo kohulumeni eminyangweni baxhase bakwethu ngoba lokho kuhle kuqeda icrime izidakamizwa ngophuzo kubantwana bakithi. Sibonge kakhulu ke baba uNgubane ngesikhathi sakho namhlanje sihlezi sithokoza nje ukuthi sixoxisane nawe sikufisele okuhle kodwa ke kulempela sonto sengathi ke nedandi July ingahamba kahle. Ithokoza kakhulu nani sinithanda kakhulu ngoba nihlala nisazisa sisithatha nisibeka inkosi nibusise. Sibonge kakhulu umhlonishwa njengamanje ke mbukeli ake sishone lapha kukholosa uyabona ngiyazi ukuthi ukholosa mengabe esengasekho lapha eduze kwami kukhona lokho aphezulu kwakho and namhlanje usentweni emnandi ngoba ngibone kuyaphekwa lapha ngizwe sekunuka namaqanda sengize ngalamba ake sibone ukuthi makholi usiphatheleni lapho. Uyayazi kaloku into okubana ndingasuka apha ukonakele. Well, isidlo sakusasa sisidlo sokuqala ngososuku. Igama elithi breakfast ngesingesi lithetha ukunciphisa okanye ukuqhuba uxesha lokuzila ukutya emva kokuba umuntu engatyanga ubusuku bonke. Namhlanje ke kumagumbi ethu osasazo sindwendwele nguchef Mbali kwaye ke uthe akazuza esonge izandla ikhona into emnandi athe wasiphathele yona. Masikubulise Mbali, chef Mbali enkqubeni. All right? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Hayi jonga mani itafile yethu idekile yanhle futhi nevumba leyacho ingathi ligwijo. Khawusixelele ngaphambi kokuba singene nzulu kulomba singawo namhlanje. Ngubani uchef Mbali before ube nguchef ubungubani? Okay, so before anything nguNozimbali ngwakampanza ngumathabe khulu waseNyukhasela ke mina. I was born and raised in Newcastle. Then, before anything, in fact, ngumama to a 9-year-old son. Wow. So, ngakhula nje ekhaya like phekwa nje khona. And then, uthando lwami lokupheka ke lwaqala nje ekhaya. And then I pursued my career in Vawalogo. Yeah. Wow, so laqala usesekhaya usemncinci wawumdala bekunini ngoko? Ngisamncane kakhulu because ubaba bewumuntu ohlezi esekitchen. So was my mom. Uma bewumuntu othanda ukubhaka kakhulu. Ubaba was more on the cooking side. So wathatha zombini waqonda bayizisana apha wafaka phansi kwekhapha. Yebo. So wayenza yaba i-profession since so unguchef Mbali. Uyithatha njani so sigqibo sokuba because buzazithandela nje upheka ubani uphakela abantwana bakho uphakelwa nobabasi nani uyenze njani into yokubana jonga mandiyenze lento to the next level? Oqala nganginawo nje lawo mahloni ukuthi okay sengiqedile ka high school sengiyofundela ukupheka. I mean bengasinto ejwayelekile ukuthi umuntu nje asuke ayofundela ukupheka kube profession yakhe. So okay endlini bangitshela ukuthi hayi bangikhulula ungahamba uyokufundela because uyakuthanda. So ngase my career started ngo 2015 ngafunda International Hotel School. Then that's when I started a career yami in chefing. And then after I graduated ngaba nenhlanhla ke ngaya phesheya for an internship. Yeah, and then I fell in love with pastry ke ukubhaka ngezulu. So nje izinto ezi sweet nakhona ngikhona because ngiyawenza namakhekhe emshado zonke nje lezi zinto lezo.
Ntombazana uhambile xa usuka naphesheya wenza nekeki zomtshato jonga sesizawumema wena siyabona namhlanje into yokubana uye wasilungiselela i-breakfast ungathi mhlambe kubaluleke ngantoni because abanye abantu mhlambe uzothi yo I'm not a morning person so mhlambe ndizawuqala mna ukutya phango-1 pha later nyana so why is it important uba xa ndizawuqala usuku lwam ndiliqale ndenze i-breakfast? Okay, isidlo sasekuseni sibalulekile because okokuqala osukwini ngiyacanga ukuthi wenza izinto ezikudingayo physically and mentally. So i-breakfast not only does it fuel you ngama nutrients akhona ikunikeza nomdlandla nezi energy yokuthi you concentrate nanokuthi if you do any activities during the day are physical nakhona unawo umdlandla you stay hydrated also and nje kuyimpilo ikahle kahle ukudla ekseni. So I saw sono mhlambe xa bendithe into zami zayizolo ndifudumeze umbeko ngesixhosa sithi ngumbeko ndiqonda ba okay andizuqalela phansi ndibe ndithini ndingawutya umbeko wami use right? I think it's more kungcono ukuthi udle into engekho too heavy because khona lento ukuthi kade udla ukudla okuheavy njengepapa or rice bakho usufuna ukulala ke manje so sesiyabulaleka isizathu se-breakfast yabo so kubalulekile ukuthi udle izinto ezinempilo ezikunikeza i-energy. Hayi Nkosi yami yazi inoba lento abantu abazithandela umbeko njengami ihlala kabuhlungu kodwa ke khona into siphathele yona namhlanje siyahalela into okubana usibonise kuba ndiyabona ba kukho namaqanda labethetha ngayo unoxi ne-pineapple my favorite inuka kamnandi khasixolele banzi usibonise kananjalo nombukeli wethu obukele into bana uzowenza njani kodwa xa wenza lonto nza kushiya nababukeli babonise. Okay, danko. So la ngiphethe i-breakfast burrito and then ngizoba na eceleni ngizofaka no pineapple ukuze kungabe ukuthi nje sesidla izinto ezifrayiwe kuphela kube nane fruits eceleni. So ngizontshengisa ukuthi ngiyenze kanjani. Le isiphelele kodwa noma ngabe izidlo zami lezi engaphakathi seyiphumile kancane kodwa la ngizontshengisa ukuthi ngiyifake kanjani. So ngizosebenzisa i-wrap yami la i-tortilla wrap abanye bayibiza ngo-roti although it's not roti i-tortilla wrap and then ngizochopha nje u-anyanisi wami no green pepper wami notamatisi wami izinto ezongena phakathi la kwi-wrap yami ngizozama nje ukushesha njengoba nje usika nje njengoba usuku uzosekela ushatini. Abanye abantu lokho kangaphakathi ke njengawo tamatisi no anyanisi ne green pepper yakho abanye bathanda ukuthi bebuye bekufry but mina ngikuthanda kuhlaza because ngithanda nje i-texture yobuhlaza bakhona it gives it i-crunchiness so mina ngithanda ikanjalo. Okay. Ingena naneqanda ke phakathi but njengoba ngishilo ngizonitshengisa ukuthi izoba kanjani. Uthande ke futhi nokuthi izinto zakho lezo oyiqobayo zingabi too thick, zingabi nkulu, zibe kahle nje ukuze izokwazi ukunela zonke la. Ebese ke khona nane ham. Iham nayo ngizoyislice ngiyidayise izongena phakathi nayo. Ngikhohlwa ushizi ke ngiyazi ukuthi abanye abantu i-breakfast akusilutho ngaphandle kwa cheese. So if you want to add it inside your wrap it is fine. No avocado muthanda mina ke angufakanga because ngibone ngathi sekuzoba kuningi kakhulu. And then ufike ugcobe isoso oyithandayo kwi-wrap yakho. Mina ke ngifake i-mayonnaise ne-fruit chutney engiyimixile la. And then ube generous nje ngayo ugcobe ibe ningana kwi-wrap yakho. Musuqedile
uthatha ke konke lokhu kade ukuslicer iham yakho, green pepper, uanyanisi notamatisi ebese ukufaka eceleni la esayidini elilodwa. Uma ubona ngathi kukuningi kakhulu ungakufaki konke, but iham ngiyangithanda ukuthi ibe ningi ngoba phela inyama iham ibe ningana. Okay, breakfast ke obviously is nothing without iqanda. Sengifaka iqanda lami ke la. Iqanda lami lithi ukuba ningana nalo. Ebese ke ufaka usawoti wakho kancane nje for the taste. Uma uthanda ungaqhubeka futhi uphinde uyifake isosi yakho, but mina ngibona ngathi yanele lengigcobe la. Ebese ke uyarepha. Wenze sure ukuthi lokhu ngaphakathi kwizidlo zakho uyayiphushela phakathi ukuthi zingachitheki. Ube nesineke nje nerep yakho kanje isivalekile. Ebese ke mina ngiyangithanda ukuthi la ekugcineni ngithi ukuyisika sengenzela ukuthi phela mase ngibeke eplatini lami kube kuhle. Sengisikile kanje bese lapha nendawo ungasiki kube straight, ngisika nje ukuthi ukutsheka kancane. Chef Mbali. Yes, mphathi wamabhodwe. Ngiyabona ziyaphakela. Hayi ivumba eli libizwe lilo. Yazi mina wayingena la ngoba ngifuna ukuzobuzana. Ngifuna ukuzobuza ukugoqa. Ngihleze ngistrugglisha ukugoqa umuthi manje mase ivulekile then uyigoqa kanjani sihlala i-intex because yami vele ichitheke. Yazi ukuthi kumele wenze njani njengoba ngishilo isosi yakho lo oyifakayo ngaphakathi oyigcoba kwi-wrap yakho kumele ibe ningi ukuze izokwazi ukuthi mayisivaleke inamathele i-wrap yakho. So sengiyibekile kanje. I-wrap iba yinhle ngokuthi ke uvela ukuthi khona ini phakathi. So you want to show it off. You want to show it off. And then la eceleni ke ngizovela ngifaka upineapple wami. Angizishilo ukuthi phela isidlo sasekuseni kumele sibe garnish. Yes. Iyahlobisa nalo pineapple. Yes. Uzo nano besides ukulokhunja senizongixolela ke bafethu. Hayi. Senizongixolela. So ungakwazi nokusebenzisa mhlawumbe enye ifruit. Any other fruit and because it's not like izongena phakathi. Ngizoyibeka nje eceleni ukuthi mase ngiqedile ebese nami phela ngidla yabo osekunempilo ke manje. Yeah. So uyabona xa unansika apha uthi breakfast in bed. Yayiva. Khona sanwathanda ama-bed. Hayi kaloku izinto zakho njena shino wenza ngazi. Ngikhohle igarnish yami ke guys. But nakho ke i-breakfast yethu yanamhlanje iyo yona le. Okay, this one is mine. This one is yours. Hayi thandwa nikeza i-green pepper. Hey avungutsotsi. Hayi ke sibonge kakhulu Chef Mbali ukuthi usivakashele namhlanje ohlelweni hayi ke sizozwa ke mase sitaste ukuthi ukudla kwakho kuhamba kanjani. Yabukele sesifike ekupheleni ke kohlelo esibe siniphathele lona namhlanje. Sibonga kakhulu ukuthi nihlanganyele kanye nasi madle ngothi sobona kusasa ngesikhathi esifanayo. Sobabona kusasa siyabulela ngexesha lakho kwaye ke kuzoba mnandi kakhulu kodwa ke siyathanda ke le into okubana sibongoze nina babukeli bangaphambi kokuba uphume qiniseka kaloku into obana phandle kuyakhithika ngeyona ndlela qiniseka ke into okubana ufumbethe udlamini wakho nca emntwaneni kuba kaloku awufuni be ukhala ukhohlela usithini. Hayi ke siyabamba ngazibini ke kuni babukeli ngokubani yena banathi ngale mini yanamhlanje siyathemba ke into obana ngomso sakube kunye kube mnandi kube nje yamna ke ndingikholosa kalubisi nayo mamtshali nayo Chef Mbali sinithanda ngothando luka love. Bye.